Sizongisingatha ayibengini mina ngifinya ngolimi njengemesha lokho enikwenze kumina kukhulu kakhulu bengakulindelanga ngingafukela inyembezi nje namhlanje ngoba bengingazi ukuthi sengingasuka abantu ababaluleke kangaka abakhulu kangaka ababhizi ngezinto eziningi eziserious bakhetha ukuthi basondele ngakimi bazongeseka. So lo mcimbi ngoba uqala bengingazi ukuthi mhlampani ungase ufike kuleli zinga osukulona, kodwa isikhathi senu ngiyasihlonipha kakhulu, ngiyafisa ngelinye ilanga futhi sengathi bangaphinde basondele. Bengingelula ukuhlela umcimbi ikakhulukazi mangabe ngimfuphi ngeminyaka nangokucabanga nangokwenza izinto nje eziningi. Kukhona abanye ke abaseduze kwami abebengeseka, ngiyabonga kakhulu, izandla zidlula ikhanda. Ngizokwenza iphutha mangabe ukuthi mhlawumbe ngizobe ngibabulela ngamagama ngoba abazosala mhlawumbe ngizobe sengiyashayisa. So ngiyabonga kakhulu, engathi nikwenze kuyena ningakwenza nakabanye. Ngiyasibonga isikhathi sikababa umhlonishwa ungqongqoshe u-MEC for Sports, Arts and Culture ngokuthi asondele ngakithi azonyathela nje kulamagceke. Siyafisa leli ground leli sengathi ngayi ground elazi umhlaba wonke elinezinto ezinhle, kungathiwa iground esesigangeni kanje. Siyafisa engathi ngaba khona indawo ezama office, indawo zokuyikhulula, kube khona izinto ezinhle ezenzakalayo kaThwish Sports Ground eNgolela. Siyakhuleka naseyinduneni ukuthi iqhubeke siseke njengoba beziseseka, kubona bonke abantu abafake isandla. Sithi uNkulunkulu azafake more, abusise ngokulandelayo futhi nisisingathe njalo. Siyabonga kakhulu. Ngizocela ukuthi ubaba uMEC ukuthi kube khona akukhulumayo. Ngiyathobeka. Ngicela simphihlambe uEmbo. Ngiyacela induna ize lapha nama-officials e-department, ukhona uMadoda nomfethu uMyando, babe khona nabanye. Ngiyacela basondele ngala ngoba kade kukhulunywa nabo la. Sanibonani Embo. Siyakhuleka enkosini yesizwe, siyabingelela induna zenkosi, ngiyabingelela amagoso wonke, ngiqale mfethu Embo namagoso wonke aqhamuka kusona sonke isifundazwe saKwaZulu Natal. Halala Embo, halala. Halala Embo, halala. Siyabonga ukuqala siphakamisa ukubonga kakhulu esizweni senkosi inkosi uMkhize la Embo ukuba basivumele senze lo mcimbi omhle kangaka. Okwesibili sibonge kumfowethu uEmbo ukuba asihlelele ukuba size la sizonyathela esizweni senkosi. Siyabonga kakhulu amagoso amsupportile uEmbo. Ngiyawathanda amagoso. Sengingawabiza ukuthi amagoso ami ngoba amagoso ayasupportana, ayalekelelana. NgoDisemba nje noJanuwari besinemicimbi eminingi, kodwa bengithi mangifika kuona ngibona ukuthi ahambelene azosizana, ningakuyeki lokho okuhle enikwenzayo amagoso. Manje ke kunenselelo ke ibheke kwabomnyango, khona umfowethu uMadoda ngimbona Thuphi la mhlawumbe ngemva kwami, kodwa nabo bheka incube nabo Myando ibona ke ozokhuluma nabo ke ngalezi zinto okhuluma ngazo Embo. Namba uMyando nangemunye ubashuthe la ukhona nomqondisi umfowethu uMadoda uzokhuluma nabo ngalezi zinto ozikhulumayo. Kodwa ngifuna ukusho nje izinto ezimbili. Eyokuqala ukuthi lo mcimbi eminyangweni singaniqinisekisa ukuthi uma kusekhona thina, ake ngisho kanjalo, uma kusekhona thina Embo, lo mcimbi nangonyaka ozayo uzoba khona. Uma nje kusekhona thina lo mcimbi ngonyaka ozayo uzobe usumkhulu kunalokhu. Namanye kamagoso ke ngoba ngisizwa yona amagoso insizwa othi uBuletho umthakashana osutha saka, ziningi insizwa ngeke ngiyibiza zonke nezintokazi ondoni baningi bonke. Noma singakwazi ukufika kunina nonke emakhala, nikhona into engiyithandayo, anibangisani. Lo nje osenomcimbi niya ngobuningi benu niye kuyena nithi siya kuyena. Ngakho ke sithuthukiseni lento yethu. Ngiyazi ukuthi ngoDisemba beyiminingi imicimbi, futhi senza isiqiniseko sokuthi sithi i-district nge-district izoba nengoma yayo.
kodwa ngiyafisa ke uBullet ake nihlangane manje bese sigayidwa yinina ukuthi senifisa ukuthi sihlele kanjani ukuthi ngaphezulu kwaloko esikwenza nama district kodwa nani ezenifiso sizazi ukuthi zimi kanjani. Okwesibili engifuna ukusho ukuthi njalo ke ngonyaka sesavumelana namagosa ukuthi maqala unyaka sinengoma yokuvula unyaka. Ngonyaka odluleke ingoma yethu yokuvula unyaka ayibanga yinhle yathanda ukucikizela. Bazoyimemezela koThubhulethu ukuthi inini ikuphi kodwa sengathi bangayikhipha lapha edolobheni bayise emakhaya noma bayise lokishini noma bayise kubantu ngoba lento yokuthi siye edolobheni sibe siyobukana sodwa ayisizi ngalutho. Asambe siye emphakathini kubantu ngizozwa ngabo ke bathe bafuna ukuthi bengo-April beyingaba nango-March si ready thina as i-department si ready. Angithi nizwa kahle thina nje si-ever ready sile battery lingapheli amandla ethi ever ready si ready ke thina amagoso sozwa ngawo ukuthi ingoma yokuvula unyaka inini. Angikazi kuyibizi bengingacela uPremier azonibuka nivula unyaka bengingacela isilo samabandla sizonibuka nivula unyaka kodwa uma ningakahleleki kahle angikazi ukubabiza abadala nisazohlala nami ngiyingane kuyothi mase nihleleke kahle ngeminyaka ezayo bese sithi awuyimbube mhlambe singako isinela nemashobeni noma sithi Premier ungezani kosibuka sivula unyaka. Ngakho ke ngiyakhomitha ingoma yokuvula unyaka sizoyenza nakulonyaka ngithi phambili namagoso kuhle umsebenzi enwenzayo kodwa ke izandla ziyagezana. Thank you very much.